Ipasika lixesha losapho, icawe kunye neholide kwaye amawaka abantu ahambela kwiindawo ezahlukeneyo ukuyokubhiyozela eli xesha lonyaka. Kodwa nangona kunjalo, imeko ihlukile kusapho lwenkwenkwe neminyaka eli-13 ubudala lwaseWhite City eJabavu. Le nkwenkwe ilele ngandletyananye ngenxa yesigulo esiyishiye iphazamisekile ebuchotsheni kwaye iphila ngetanki lokomoya wokuphefumla. Umama womntwana uNtsiki Dunjana uthethe negqeza leendaba zeSoweto TV malunga nemicelimingeni ajamelene nayo yena kunye nosapho luphela kwaye ehlaba ikhwelo kumaSamaria alungileyo ukuba afake isandla. Njengoba eseqalile amaholide ePhasika, iningi labantu lilibangise ezindaweni ezahlukene. Owesifazane waseWhite City uchitha iPhasika lakhe ngendlela efanayo. Lo wesifazane onengane ekhubazekile uthi-ke uthola ubunzima uma kumele athathe uhambo njengoba ingane yakhe iphila ngethange lomoya. Mina isayami yafana na during the week. Mina ngina-Easter, ngina-December, ngina-New Year, ngina-Christmas. Ngenxa yokuthi ngempela angifuni uqamba amanga ngithi ugovernment akangiphi imali. Ugovernment engiphi imali kodwa it's not enough. It's not enough. Ngithenga ama-pampers. And amaphakethe engiwathengayo ama-pampers, ngithenga ama-pampers ama-6 ipack. Kuleyo 2000 nalo omunye ibhedlela mele mangesibhedlela ngiyarequesta mele badle labantwana mele ngigqoka kuyo yona le mali kwamina. Lo wesifazane ube senxusa kunoma ngabe ngubani ongaba nosizo njengoba isimo simanzonzo kulomndeni njengoba ephoqeleke ukuba ahlale nengane usuku lonke engasebenzi. Engicela ukuthi ngathi ugovernment angihawukela or umphakathi abantu ababonayo bangihawukela ukuthi at least sithole noma i-RDP nyana or amkhukhu ngizohamba ngifaka e-Orange Farm. Noma kuzoba kude ngama-transport, kuzoba kude nezibhedlela, kuzoba kude namaklinikhi, kodwa as long ngizoba nepeace emphefumulweni ngingamudla kamnandi Good Friday. Udaba lalo wesifazane sike sabika ngalo phambilini nokulapho sabika ukuthi umfanyana oneminyaka eyi-13 ubudala wakhubazeka ebudaleni bakhe nokwamshiya esephila ngomshini. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikuNokulunga Mthembu ngise-White City.